Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ugenca ugogo wamshiya ethi ushonile wesilisa oneminyaka engu-19 endaweni yaseJozini. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuzo zonke izindawo la nibola khona le video. Uma ngiqala usijonele likhasi uya welcome. Igama lami ke ngisibonga konke wakantwande. Mothanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube. Usadidekile ubaba umfanyana ugenca ugogo wakhe ngocelemba wamshiya ecabanga ukuthi ushonile endaweni yaseJozini kwaGedleza. Kube ukuthi lo wesilisa oneminyaka engu-19 ubudala ubevakashele ubaba wakhe njengoba ehlala kuboka mama wakhe. Ubaba walo wesilisa uEric Maseko uthi ushaqeke kakhulu futhi umangele ngesenzo esithe senziwa indodana yakhe. Uthi ke indodana yakhe besanda nakuphuma eguleni enyangeni embili ezedlule la ubungafunga khona ukuthi nezilwane futhi ke iphanjanelwa ekhanda. Uthi uzamile ukuhamba ifunele usizo kanye nabaka mama wayo endaweni ezahlukahlukene kodwa ke kwaba inhlanga zimuka nomoya. Baze bagcina sebefinyelela kadokotela la afika athola khona udokotela ukuthi ke indodana le inenkinga yokudla izidakamizwa. Uthi indodana yakhe bisibukeka njengomuntu ongcono. Uthi yafika ingane ivela kuboka mama wayo ngalolo suku. Wayibuza ukuthi kungani ifika sekushone ilanga. Wabesekhetha ukuyithatha ayibuyisele emuva ekhaya kuboka mama wayo. Bathi mabefika egedeni ingane yala yaphetha ukungena. Wabesenquma ukubuyela nayo emuva. Wafonela ugogo wayo esayidini lika mama wamazisa ukuthi bengathuki ingane ingapha kuyena. Wabesefika naye ekhaya wayitshela ukuthi ayilale. Kanti ke ingane izophunyuka ibaleke ebusuku ibuyele ekhaya kuboka mama wayo. Yangena isengena nezivalo inokhela ugogo. Yabeke isimqoba ngocelemba yaphuma ke izitshela ukuthi usefile. Yabe isibaleka kanjalo ibuyela kuboka baba wayo. Yafika yacela ukugeza. Yageza ubuso kanye nezandla. Wayibuza ubaba wayo ukuthi kungani egeza ubuso nezandla kuphela. Yabe simtshela ukuthi ke isikhethe ukumnquma logogo. Wayitshela ukuthi ke ingane iyadlala. Wabuza ukuthi imnqume ngani. Yabe sisho ukuthi ke imnqume ngocelemba. Uthi wamangala kakhulu njengoba ke ubeseyitshela ukuthi indodana yakhe isingcono eguleni. Wabe ke esemangala kakhulu. Bafethu mina njengentatheli ka YouTube ngiyaphela khona la ngizofisa ukwazi ukuphawula kwakho ngaso lesenzo esishaqisa kakhulu esithe senziwa yena lo mfanyana ukuthiwa ke ubephazamisekile ekhanda. Le ndaba ke asivele siyiqede khona lapha kwi comment section.